Namhlanje silapha, sikuphi kombela? Yebo. Ngisho indawo, sikuphi? Yebo. Namhlanje sizokwenzani namhlanje la? Namhlanje Yebo. sisuka emzini wakwaDube khona la kulesi Sizoganisa udade, ingane yadadewethu, ngoyiganisa la. Yebo. Manje mfundisi, iziphi iyalo ongayinikeza yona, ngoba mhlawumbe misibuka ivideo kwazi ukubona ukuthi ayi, umfundisi wakhuluma wathi ngalolu suku igana. Ingane mayiphuma, siyayala, siyayala ukuthi, "Mntanami, usuyahamba, usuyogana, hlukana nathi la." Seyilokhu sihlangana nje la sihlangana khona. Uyaphuma manje esandleni sethu, kodwa kwamanje nje nathi amehlo ethu nesandla sethu asisukile kuwena, ngoba lapho uyakhona uyela thina, uyophakamisa igama lethu, ukuthi thina la sifundiswe kanjani, ngoba lapha usuya phatha ngesinye isandla kade uphethe thina, kodwa manje usuphathwa ngomunye umuntu, ngoba usazophatha manje umyeni wakho. Okokuqala nje kukho konke, umyeni wakho wena oyomenza abe nesithuba, wena oyomenza ukuthi ahlonipheke. Kungatholakali ukuthi nje umyeni wakho noma khuluma, uyakhuluma, noma bekhona kusola khona, bese nawe phendula kabi. Isinoma esikanjani? Thoba wena. Futhi uma uthoba nje, ngathi uthoba, ngoba uney'thakazelo zakhe abizwa ngazo. Akekho omunye umhloniphe ngaphandle komyeni. Nanokuthi izinto wena zakho ozenzayo zokulungiselela umkhwenyana wakho, ufunde umkhwenyana ukuthi udingani nani, udinga ukwenzelwa ni ngasikhathi sini, ikakhulu nje mhlawumbe umkhwenyana uyasebenza, makafika emsebenzini ngabe mayebuya, abuye mazokugeza, ukudla, konke nje ongasekubula. Lapho-ke uyobe umkhwenyana umehlulile kukho konke ukuthi abe nenhloko, uyoba wena owumbheki. Angaqhamuki nje umuntu emanikini, angaqhamuki nje umuntu angalungiselwe ngisho, engafiki nje ekhaya engenzelwe ngisho, engalungiselwe ukudla, angafiki ekhaya ungumlindele ukuthi yonke into yakhe, ngoba phela manje sebenza, ufika isikhathi esithile ekhaya, wena kodwa ukuthi afuna usulungisele zonke izinto ofanele umlungisele, ekubeni futhi nasekuvukeni yazi ukuthi umenzele yonke into, ukuthi ungahambe nomphako, ahambe nomphako. Yebo. Hayi, sibonga kakhulu mfundisi uDube. Sithemba nje ukuthi sizobuka umcimbi uzuyophetha namhlanje. Siyabonga. Njalo.